Baba, kumakhaza enhle khona. Ngihlezi kabi ngoba ngihlezi emnyameni. Ngiyaludinga usizo lwakho. Uba wena ufunani la? Buza umama, uyena osho kulesi simo. Hayibo, hayibo. Ngabe ngithi nyongo. Kodwa manje leli phupho selibuya kwesithathu. Into eserious ngempela le. Yazi dali, ngiyafuna kutshela something. Ew. Ngiyakuthanda uyezwa. Hawu kahle. Awu serious, ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Eh, pho manje uhlukani ngani nale ndibilikishi yakho? Uzothini kuyena? Awu, uzomtshela ukuthi awusamthandi. Angeke ngwazi ngiphunhlizi. Ongcono uhlukane uwena osephutheni okanye akasafuni. Hayi mina. Awungitsheleke wena dali. Ngoba la muntu ehlezi right nje uyoba nini nje ephutheni? Naye umuntu uyawenza amaphutha. Awu kodwa ngiserious, izomele uhlukane nale ndibilikishi yakho. Sure. Eh mjito kuphi? Ewe, fanele yazi angikho ekhaya ngisemsebenzini. Uthe awusebenzi nje namhlanje. Ya, eyi bathi angingene mfana bangifonelile. Kodwa yazini ngizodlula lapho kuwena ntambama ngizozwa ukuthi ufuna ukuthini. Hayi alright. Shona. Ngiyazomtshela ngathi usebenza intombi yakhe. Ayi awukahle ukuphapha wena. Useyisebenze for the past 5 years. So ufuna kube yakho wena. Hayi into engizenzayo. Angeke ukwazi mhlawumbe ukuthi ukuthula kancane. Sengithule. Azo.